Yabona mina ukube kuthiwa ngangifana nengqanqa kanje njengo-navigator nje kanje. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelo weNdobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe mfowethu osajoyinaka ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphothwa nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile bafowethu endabeni eziye zatrenda kuleli viki esiphuma kulona lapha ke siye sabona ukuthi ke utrend ukuthi lapha ke umsoco lapha ke umfoka Khumalo usethandana noma wengane kaMthandeni lapha ke kanti ke uwelile mbukelo othandekayo uye waphawula mayelana noludaba mbukelo othandekayo wathi mayisephawulile lapha ke noSimomoza lapha wayesephawula ke seveza ukuthi ke uwelile yena ufakwa yini kule ndaba uthi azomuzwe kuSimomoza ephawula naye mayelana noludaba akawumuzi ukuthi ngabe ukhwela udiliya kanjani lapha ke kuwelile. Ngisazi manje ukuthi lamangqamzana lawa kwawelile asexawe yini ke wona mangabe unaka Mpumpu ayihlukanela noyise wengane yakhe wayiqomela umsoco phela mayiqomiqomile phela kuyahlukana futhi musukuphapha nje lo ne-full paint ephente ekhulu manje ukuphapha nawelile awuyayini yini akusaqoma nawe akusaqomi ama-kilometers aphezulu qoma nawe ngangithe futhi uzolanda isikuni la ufika ngala awubayeke nje musukuphapha wena. Kanti ke kwezinye indaba eziye zatrenda mbukelo othandekayo ikhomanda lapha ke uPotso mbukelo othandekayo uphumile lapha ke eqenjini lamageza amahle mbukelo othandekayo usezovula ke elakhe iqembu lapha ke mbukelo othandekayo kanti ke mawukuthi azuzwe ikhomanda ichaza mayelana nalolu daba ake uyizwe lana ikhomanda ichaza ukuthi ngempela ke isizoba nepage yayo lapha ke iyaphuma epageini lamageza ake uyizwe ikhomanda. Abafuthi anginibingelele nje namhlanje ngizonethulela bafowethu ukuthi iCommand sine-page layo sine-account yayo bafowethu senizokhuluma nami bafowethu nibeke izikhalazo zenu bafowethu ngiyanicela ke bafowethu okuningi nokuningi ngizonilandelanisa ngakho nanokuthi ke ikhaya likababa mkhulu ngathi selinwebekile sesivule ikhaya elincane iCommand isizovula ikhaya lalo bafowethu okunye nokunye ke bafowethu sizoqhubeka nakho sini-update nje sinazise ngokuhleleka kwazo manje sisapholile nje akutatazela inyama bafowethu kunjalo. Kanti ke sesiguqiza ezamanje mbukelo othandekayo sekuvele ivukane lapha ke mbukelo othandekayo litalapha kabuhlungu lapha ke kunavigator umfoka Gcwensa lapha ke mbukelo othandekayo kanti ke libuye limbhanqe nongizwe lapha ke mbukelo othandekayo ngizoshiya ivideo yakhe ke lana mbukelo othandekayo uyibuke bese uyasho ukuthi wena ngabe ucabangani mayelana nalezi indaba lezi engidlulisele zona esikhathini samanje bese ngithi mina nani asibonani ngokuzayo. Webalandeli bomculo wothi nginixoxele nayo indaba. Yabona mina ukube kuthiwa ngangifana nengqanqa kanje njengo-navigator nje kanje ngifana neselela amanzi ngangeke ngumcule sidala umaskandi okukabantu kufana nexoxo ubuka izwe lonke awungitshele kahle wena mfana wawubadelelelana abafana kwamgqumeni wawubadelelelana usabathini ontanga yenu neqhuma enkulu ngathi amaqakala kangizwe ngoba naye lo baba kabawuzi.